Kubalulekile ukuzithemba nokukholelwa kuwena. Uyabona uma ngizobuka kahle isitori sama-yoghurt, uma-yoghurt wafika emculweni ngokuthi nje uzithembile kuphela. Noma kungathiwa iphimbo lakhe hlampe abantu abaningi abalithandi noma alihambisani nabo, but iy'ngoma zakhe zaba mnandi ngobani? Wayezithemba and even e-perform e-stage uyabona ukuthi unentshisekelo noma akadlali u-serious yabo. Nendlela asephakame ngayo bafowethu nineqiniso. Uyabona isitori sama-yoghurt singitshela ukuthi mina empilweni unga-give up-i, uqhubeke wenze noma bekuhleka noma bekhuluma bethini, but uzogcina ukhulile like uphila impilo njengesihlahla, balahle udoti kuwena benze yonke into uyishintshe ibe i-compose lento ikusize ukhule. Bafowethu uma-yoghurt wenze enye into ukuthi-ke kuphela-ke thina asivamile ukuqaphela, but kunzima ukuthi uwumuntu onale simo akusona ukwazi ukumelana nabantu ngendlela enza ngayo. Bafowethu uma-yoghurt uyiqhawe.